siyabonga bobabe sebasemukele siyajabula sithi nje siyanibingelela all protocol observed. Sibonga nathi ukuthi nakuhlelwa ema-supervisor leTeswatini bahlele thina naThemba mina naThemba. Otherwise i-convention yonke sita song 4 funa nikwadi lokho noma sikuphi sita sabangakhi manje ke bese kuyendeka ukuthi ema-regions lang-10 ayakhetha namuhla thina nje sithuna ukutawukhetha ikomidi ye-region manje njengoba bakhetha-ke sekufuna sehlukane-ke make Shabanga useLimpopo make Tembe useRief eKhabolo make. Amen. Ngiko-ke site-ke saba sobabili-ke sase sifaka-ke i-national yethu kuletinye tindzawo otherwise ang-10 ema-regions lakhethako. Lokuthi kwenteke kanje ngulokuthi ema-Easter Dutan manje kude lofuna ukuthi angalungisi kahle tinto takhe bonke-ke na babona ukuthi ngcono babe kule weekend labala bangithemba sake sebathi-ke thina namake Themba asite eSwatini nami ngiyabonga ukuthi bathi angite ekhaya bengingaya nase-Transkei noma phila bangifuma khona. Amen. Kusho ukuthi-ke angifuni ukuchitha isikhathi njengoba sasemukele babendluli ngimake Themba lo ukhonda ethembisa kuja pastor ngibani lesibongo simkhulu Themba bani dikhale upastor wakhe-ke ukhonda ethembisa nje kude ne-airport. You take only 10 minutes usuke e-airport ufike ethembisa. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi abe khona nami sendawo ehlangene libonza-ke ngishele kuye sisi wami ukuthi aqhubeke asikhona. Uthi ucela ukuthi kwesuke lokuthi ngifishane cela ukuthi bamsusele inkosi yami. This is a moment we shall overcome. This is the time. This is the moment we shall overcome. Amen. Entambama angibingelele kubaba bethu baka-RCC bonke abafundisi bethu omama umfundisi ama-organizer supervisor amaMagedebe ngibingelele omama ngibingelele obaba abantu abasha intombi abantwana baka-Sunday school i-convention committee egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngiyabingelela eSwatini egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Ngibingelela amaSwati lamahle egameni lenkosi ethu uJesu. Angazi ngirong mangithi ngibingelela emalangeni, right? Hallelujah. Ngibonga uNkulunkulu bathandekayo ungihloniphile nami ukuthi uma kusacelwa ukuthi kuyokhethwa amakomiti esasho uMamagedebe bese mina ngikhonjwa eSwatini. Umoya wami uyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibona ukuhlonishwa ngamaZulu. Ngibona kuthandwa uNkulunkulu. Ukufika kubantwana benkosi abathanda inkosi. Haleluya. Angithengi amehlo enu. Ngihleli phansi njengomama waseSheba uQueen. Uma efika esigodlweni saSolomon. Uma efika uthi nengcenye yalokhu engikuzwile. Ngibonanga. Kunalokhu engikubona ngamehlo ami. Nami mangibheka la eSwatini ngibona i-vision kaBabheni iphila ngqo.
uswele ukuthi abantu ngabathatha kanjani ukuthi makuthiwa khona abantu aba-understanda i-vision yelaba. Haleluya. Ngakho ngiyabonga abathandekayo kakhulu, ngiyazibongela. Kumnandi kuba la u-2026 unyaka wesi-81 asinyakazi. Siyaphambili. Unyaka wesi-81 from 1945 to 2026. Sithi this is a time. This is the moment we shall overcome. Bamba. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kumnandi enhlizweni yami ukuba labathandekayo. Siyazi isikhathi bathi nesiXhosa luchaba lwethu, isitha sethu. Nginenkinga ngihlale eGauteng. eGauteng ngiyagijima. Akuhanjwa kancane sishayisana ngiyifuba. Haleluya. Uzosala ubheke omunye emuva ngekho ubheke omunye. Yashesha. Haleluya. So isikhathi ngiyasihlonipha kakhulu bathandekayo. Committee yami enhle inhleli phansi ngithi hayi i-order inhle kakhulu. Yiko nyolala kahle ukuze kuseni kusasa phinde singene kulento esiyizele. Ngempela sifuna uNkulunkulu. Ngempela size kuNkulunkulu. Futhi abamfunayo bamfumana. Akafosti umuntu. Lo othi Nkosi manqonqotha uyamvulela umnyango. Nkosi yami ngibusise. Ushilo kumama Khadebe ngingumamthemba ovele ethembisa kumfundisi uDehale kanje naku RCC wami chairman wami baba uMsomi bobaba uthe ngibingelele eSwatini. Nje ngathi Eastern Reef yonke ethi sanibonani maSwati. Nabantwana benu abaseGauteng nabazukulu nabomalume nabomzala bathe sanibonani. Haleluya. Siyabonga abathandekayo, siyezwini lenkosi. Kusasa ilanga lide, kumnandi kuba la. Inkosi yami inibusise. Siyambonga ke uNkulunkulu kaningi njengoba ngithi ngabantu baseGauteng siyagijima. Abantu baye bathanda ukuyazi imvelaphi yakho. Kuthi ngimamthemba nje oba umamthemba nje. Cha, ngaba semseni nami. Ngasindiswa ngiyintombi. Buntombi bala ngiyabazi. Ngiyayazi intombi iphila. Iphile uJesu qha. Haleluya. Angisabi ukuma phambi kweintombi ngisitshela indlela ngoba ngihambile indlela yala. Eyenza uNkulunkulu angakujabhisi noma sokhona emshadweni ngoba uhamba indlela yala. Yahambeka. Inkosi nibusise. Kwaba kuhle uNkulunkulu wangibusisa ngomshado nami ngaba umakoti njengaba umakoti bonke. Haleluya. Bangishuka bomama lentombi cabanga ukuthi kulula ukuba semshadweni wakabrother wala ngithatha ukuthi yonke into izaba right noma silala singadlanga kunankinga sisindisiwe sibe enkonzweni siyavutha emoyeni ziyashika izinto. Haleluya. Bathi mama yahambi njalo mntanami njoba ubusiseke kangaka funeka sekhaya uyopheka phela. Kanti ubrother yakhubeka. Ubaba kusase ubrother. Sibuye kudeni bangcwele. Ungaboni isishayela phezulu bomakoti sinitshela nathi satshelwa. Haleluya. Futhi mnandi into yalana bangcwele bami hlaliswa phansi manje. Wenza umuntu. Wenziwe umuntu. Haleluya. Bathi omama uma ufuna ukwenza ukuba uqueen yenza uhusband wakho abe yiking. Automatically wena songuqueen. Imnandi into yala. Into ifuna abantu abayihlalelayo naba understanda ilanguage yethu. Uyabona esabiza umnikelo umama Musimelani ngithi abantu abanga understandi le language yala abasasizwa ukuthi senzani. Sisho ukuthini? Siyazi understanda ukuthi sizeleni. Enye into esilethe ukuthi sizovusela umsebenzi silwela ukuvusela i-identity. Ukuthi konje nje basinje singobani. Nje ukuhlele esitulweni uzokwenzani? Wenzani uma kwenze njani? Wenzelani? Haleluya. Siyazi understand abathandekayo. Kunzima uma ungena ungakaqondi ukuthi ungubani, ufunani, uletho ubani, utheni kuwe. Kuyahluka kubantu
ababonile nabangabonanga hayi angavula angakhetha amagula kuyeza kusasa sizoyibeka into yethu identity yokuthi thina kakade sabobani sizeleni la silethe ubani la utheni kithi lo osilethe la. Asenezweni lenkosi bangcwele ba incwadi yethu bomama kulesine 1 Samuel chapter 6 okwazi uprofeta uthi oyinkomazi yaseBethlehem. Haleluya, sihamba lapho bathandekayo. Incwadi 1 Samuel chapter 6 ngizabe sengisho ukuthi sihamba kanjani. Sizokhuleka siyabuya kusasa bangcwele. Ozosifundela afunde from verse 7 mhlambe ngithi akaphelele ku-14 from 7 to 14 funde ngeSwati funde nge-English ngendlela engifunda ngayo la eSwatini. Lesisehlisele lesishayo umane kwazivelela nje bako bavele bakwenta lokho bathatha letingomo letimunyiseko letimbili batbophele ngole base bafaka lankonyana ato sibayeni bathatha lelibhokisi lesivumelwano sasimakathe bante khweta kule ngolo babophele eceleni kwalo lesilulu temakhundvwane egolide nemifanekiso yemathunga. Ngicela uphelele verse 12 nema. Letinkomo tahamba takonza ngo eBhershemeshi takhuphuka nemgwaqo tathi ngaphambuka indawo urash
UYuKristu owanqoba ukufa nayo umnini kufa wamahlula wavukethu tuneni haleluya imivalo lonke wayaphula. Siyalemukela Nkosi live lakho lelinemandla lakusihlwe egameni likaJesu. Lathi umbhali liphuntisa timbabala isiphula imsidari yaseLibanon. Babe wethu lo ingcwele siyakuvulekela nakusihlwa khuluma uNkulunkulu wendele buhle nedunyiswa belibito lakho Kristu. Amen. La sifunda khona abathandekayo, sifunda kubuyiselwa umphongolo kaJehova kwaIsrayeli. Indaba yakhona siyazi kakhulu singabomama, siyaye sifunde nasebandleni kanjalo ukuthi konakala kwaIsrayeli behlaselwe ngamaFilisti. Uma ebahlasela amaFilisti ebahlasela njena hayi ngoba ebahlasela bonile kuJehova. Uma besibonile kuJehova lempi iyashisa bayahlulwa. Uma behlulwa babona ukuthi no mhlawumbe sihlulwa nje njengoba umphongolo kaJehova awukho phakathi kwethu. Ngoba uma ukhona siyonqoba. Ngempela walandwa lo mphongolo kaJehova eshilwa ngisho kanjalo la umpristi Eli wayekhona. Wathi mawungena lo mphongolo kucamp yama-Israyeli kwaduma intokozo, amaFilisti athuthumela abona ukuthi uNkulunkulu wabo bafikele, kodwa not knowing ukuthi uNkulunkulu wabo bafikele kodwa uNkulunkulu wabo bashiyile. Wathatha lo mphongolo ke amaFilisti emva kuba anqobe abakwaIsrayeli. Siyayazi indaba yakhona ukuthi uEli wafa kanjani. Okunye nje ubuye kuyithinta enhliziyo yami ukuthi kwafa nomakoti kaEli. Umakoti kaEli wafa ene understanding ukuthi ukuthiwa kwami umntwana noma indodana kangakanani akusizi ukuba inkazimulo kaNkulunkulu ihambile. Umakoti waba nesikhwele, umakoti waba nomona, umakoti owazi ukuthi uma kuhamba umphongolo kuhambe ubuNkulunkulu. Waye understand umakoti kaEli ukuthi uma khona umphongolo kukhona ubufakazi obuphilayo ukuthi lo uNkulunkulu lo esihamba naye uhambe nathi ngama-Israyeli sisehlane kungekho kudla yeshimana kuthiwa ukudla kweingelosi, sadla ukudla okuphekwe ingelosi. Inkosi kusise sadla imana la phakathi kulo mphongolo khona imana. Kunobufakazi uNkulunkulu abantu bakhe akabashiye ehlane ababulalise ngendlala badla. Umakoti kaEli uya-understanda ukuthi la phakathi komphongolo kwakhona imithetho eyishumi okwakubekwe ukuthi wena Israyeli awunokhothamela abanye uNkulunkulu, uyokhonza uNkulunkulu kuphela. Mkhumbula uNkulunkulu okukhipha ezweni laseGibhite izilobugcili. Inkosi nibusise kulo mphongolo kunobufakazi. Bendoda eyavukela uAroni bemvukela bonke bemelana naye. Hayi kunentonga kaAroni eyathi zibekwa zonke intonga laphayana. Uma zibekiwe eyaka Aroni yahluma, yathi kuqeda ukuhluma yakhipha ama-flowers. After ama-flowers yathela ithela. Saba nobani na? Lo esamba naye abantu bakhe yabafakazela. Hayi umakoti kaEli wathi umntwana muhle noma mncane noma muhle kangakanani indodana, kodwa uIkhabodi uhambile uNkulunkulu wendumiso, uhambile uNkulunkulu wemangaliso, uhambile uNkulunkulu owenza izinto enzela abantu bakhe. Angikho lapho kodwa angazi umoya ungiholela lapho ngixolele bathandekayo. Nkosi ambusise. Uhambe into enkulu kwaIsrayeli. Amafilisti athatha umphongolo awa understand ukuthi athathani. Siyeva mababeka laphayana eAshdodi bambeka bayobeka umphongolo eduze nesithombe uDagoni.
balimita balinganisa uNkulunkulu nento ebunjiweyo. Kanjani la? Yes. Uma bavuka ekseni uDagon uwile uwe ngobuso. Ngamanye amazwi uyabhawa. Aba understand bambuyisela. Mawabuya ngakusasa uwe ngobuso izandla siphukile uNkulunkulu izitha zethu uyaziphohloza. Hayi. Uthi uDavid lapha kumaHubo 7, I think verse 3. Uthi uJehova isitha sami usiphula amazinyo. Uyabona mama nje obuhleli la. I-enemy yakho iphulwe amazinyo. Ha! Ngicela ungene endabeni yami bathandekayo. Haleluya. Umphongolo mawuthathwa agcina ngoDagoni. Njoba uthethe umphongolo, Dagon ulimele, Dagon udestroyed uNkulunkulu wabo. Number 2. Bahlaselwa izifo zamathumba, tumors. Nalamathumba abahlasela bonke bayagula. La umphongolo ukhona. La kukhona khona lo mphongolo sekufe isithixo sakhona sekungena amathumba. Izireport ebekade ikhulunywa la amagundwana ahlasela amasimu. Indlala iyahlasela manje. Bathathe base Ashdod ngona ayisuke lo mphongolo awuye endaweni ethile egada angeke ngibale konke bancwele ngoba injongo yami lapha chapter 6. Onke lamakhosi amaFilisti ayifila ipain. It is lenkosi isandla sikaJehova sasinamandla sasinzima phezulu badlala ngento engadlalwa ngayo. Bajoke benza ijoke ngento engenziwa ngayo ijoke. uNkulunkulu muhle. Haleluya. Abafikela ngempela ke babona ukuthi konakele abasazi ukuthi lo mphongolo bazawususa benze njani. Ngoba la ufika khona isimayemaye kuyakhalwa. La ufika khona lo mphongolo kuyafiwa. Manje njengabantu nabo abebekade banabo nje banenkosi abayikho bane uNkulunkulu abamkhonzayo bakhona nabapriest bakhona. Wahlalwa phansi umhlangano. Bahleli phansi for 7 months kwakungathi iminyaka into eyenzakalayo. Bahlala phansi babonisana ukuthi kwenziwani ngomphongolo kaJehova. Ngoba since ufikile la unyathele khona ukufa kodwa. Bahlala phansi babonisana amaFilisti abapriest bakhona ingathi nezangoma zakhona kwahlala phansi. Ikhona into ekumele siyazi bazalwane. Abantu bayamazi uNkulunkulu esimkhonzayo. Nempilo yethu mayikuKristu bayibona. Nempilo yethu mayisukile kuKristu bayibona. Ukuva umuntu ekubuza ukuthi nisakhonza noma mthemba na? Baqala bakubuza ngingiza ubhekele nale. Ngoba sekhona into abayibona uma mthemba akasahambi njengendlela yezolo. Amadimoni lanka ayasazi. Thina singakhohlisana senze amen sibusiseke ngenxa yakho kodwa imimoya iyakwazi bawungasekho kuNkulunkulu wethu. Amadimoni ayamazi lo esimkhonzayo. Bomama base Assemblies of God back to God. Siyaziwa. Masuke endaweni noma ungema ayibona ngiyayithanda into yethu. uNkulunkulu wasihlonipha le nkonzo. Asiprofetani asijajani. Kodwa basibona abantu. Nemimoya iyasibona. Singakhohlisana futhi enye into engithanda ngomoya engcwele ile gift onayo ngiyabusiseka ngayo. Kodwa wena ungasekho endaweni. Ngiyaphila ngawe. Kodwa wena ungasekho kuphi? Kodwa izwe liyakubona. Uthi uNkulunkulu wakho umshiyile. Akafani nezolo. Haleluya. Athi ke lamaFilisti into engenziwa. La ku chapter 6 maqala ku verse 1. Yinye into emele yenziwe. Lo uNkulunkulu kaIsrayeli uma uya kuye umnikelo bani ozawumukiswa na? Kuthiwa umnikelo ecala. Ngoba sonile thina njengamaFilisti ukuthatha umphongolo kaJehova siulethe kithi. Yinye into ke manje umnikelo unegama njengathi iminikelo yethu inamagama. Sililo whatever masibuza ukuthi sililelani sizokutshela. Le akube iguilt offering. Ayihambi nje yodwa.
ayimele ihambe nje yodwa, kufanele ihambe nento ewumnikelo ozayovezwa kuNkulunkulu kaIsrayeli. Bahlakaniphile, bahlale phansi ngathi bayaresearch, ababheka. Kukhona ivesi abathi why nenze inhliziyo zenu zibe likhuni njengabaseGibhithe na, abangazange balalela impi kaFaro yaphelela kuphi? Olwandle. Asingenzi njalo, asenze umnikelo. Lo mnikelo wethu ungabi kulila nje, ube specific uthi yini lesikhalelayo. Wayofuna abantu abakwazi ama-blacksmith or whatever, abakwazi ukwenza igold kahle. Thathani le shape yalamathumba, ukuthi abantu abahlasela kanjani, nidizayine abe kodwa awe-gold. Niphinde futhi nenza ama-images amagundwane la ngahluphe emasimini, nawo abe awe-gold. Niwathathe nafake ebhokisini. Nayi indaba esiza kuyo. Bese-ke manje nenza into engazange yenzeka. Nenza into engazange yenzeke. Anothatha sisona verse 7 lo besifundela. Verse 7. Bamba lapho ke. Lungisani inqola enjani? Lo uNkulunkulu akahlala entweni endala. Akahlala entweni ekahlala ngomunye umuntu. Hallelujah. Lungisani inqola enjani? Enja. Number 2. Nithathe izinkomo noma izinkomazi. Nazo hayi lezi ezilumulile ezingasancelisi, ezake zancelisa, asancelisi. Lezi ezincelisayo. Lezi ezimabele agijima ubisi. And azange kekubekwe joka phezukwazo. Kwenzeka into engazange yenzeke ngoba abantu abathola ijoka obani inkabi. Hallelujah. Sabonwa yebo mama. Sabonwa. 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 Hallelujah. Lapha kuJeremiya 17 verse 22. Uthi bizani ipi hlasele abantu abalwa impi obaba. Kodwa mase kujika into kuNkulunkulu, uNkulunkulu turn around. Uthatha lento ezibuthakathaka ezingakwazi ukubamba isword, ezingakwazi ukubamba noma ijavelin. Bizani bona. Yini bane weapon abanayo labantu. Khona le weapon edingeka manje. Akufuneki lena ezawukhipha abantu igazi. Kodwa khona lesikhali esifunekayo. Thathani inkomazi ekungazange kubekwe joka phezukwazo. Ezingazi ukuthi kwenzakalani ngazo. Into eziyazi yokuncelisa, into eziyazi yokuteta, angibeke kanjani njengomama. Wazi ukuteta abantwana, into yempini umfazi akayazi. Kodwa zajika izinto. Uthi thathani inkomazi ezincelisayo ekungazange kubekwe joka phezukwazo. Yizona ezawudonsa lo mphongolo. Siwudonse. Nibheke uma zibekwa ziyi-2 njengoba zibekwa kanje, zibekelwa kule nqola izodonsa lo mphongolo. Khona amagama engiwathandayo athi lamaFilisti niqaphele uma zicala zihamba, nibheke ukuhamba kwazo, i-direction ezoyithatha. Uma kunguNkulunkulu kaIsrayeli funeka i-direction ibheke eBeth-Shemesh, and zihamba straight. Azibheke ngapha, azibheke ngapha. Amehlo azo a-straight. Mama, umlayezo okimi uthi phambili ngombono, phambili ngombono, phambili ngombono. Ungabheki ngapha, ungabheki ngapha, bheke straight. Phambili, phambili ngombono. Nabafana abayafaka ijoka, abalazi, aba-understand into entsha eza phezu kwabo. Kodwa kumele
bangabheke phambili bangabheke left bangabheke right lento engaphambili ukhona lo munwe ongabonwa umuntu ukhona lo munwe ongaze othi woza ungabheke emva sibizelwe lokho komama bami ukuthi le joke esilibaliswayo alifuni sibheke emva alifuni sibheke eceleni sifuneka simbheke usho njalo uPaul kumaHebheru 12 uthi look unto Jesus the author and the finisher of our faith nibheke kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu lalelani bomama bami kushiya amankonyana ngasemuva amankonyana ayakhala abomama bawasensa bayangizwa bomama abancelisayo ukuthi umntwana kwala noma ngabe awukho ekhaya uma esekhala amabele akho yakutshela ukuthi umntwana wenzani uyakhala kodwa ba-asayinwe ukuyofika eBethshemesh zidonsa lo mphongolo zihamba ziyakhala zikhala sengathi ziyayizwa isound yamankonyane emva kodwa ayikho i-turning back ba-asayinwe ukubheka phambili mawubheka phambili abatshela ukuthi nobuya kanjani nobuya nini kokwenzakalani uma behamba lamakhosi akuhambanga zinduna akuhambanga abathile amakhosi aphuma amakhosi amaFilisti ahamba ngasemuva avyuwa abona lento ekhulunywa ngabapriest ukuthi anoqaphela ukuthi uma zihamba lenkomazi uma zihamba straight zingabhekile uNkulunkulu kaIsrayeli abamlandelayo ababhekile babheka kuye bomama sikhonza uNkulunkulu osaziyo uNkulunkulu osibize ngecebo lakhe uNkulunkulu owazi ubuthakathaka bethu uNkulunkulu ongabheki ukuthi wena ungubani uNkulunkulu yabanye njengoba sila kuba ngathi njengoba sikhonza funeka mina ngikhonze ngoba ikhaya lami li-right ngoba impilo yami i-right ngoba umshado wami u-right noma abantwana bami ba-right uNkulunkulu uyuza yena lo okhalayo haleluya njengoba sila abomama bang-understand bangizwe angichintshe statement into eningi esinayo la sizokhalela thina nabantwana bethu of it is wrong njengoba sila sizokhala thina nabantwana bethu kwasibizanga asibizelanga lokho sibizelwe ukuthi hamba vangeli uNkulunkulu uya-understanda ukuthi mina engisejokweni ngihlushwa yini engihluphayo nginankinga bani uNkulunkulu uzozibonela bophana amankonyana asale emuva thina siqhubeke siye phambili umlayezo uthi forward ever backwards never uyafika uNkulunkulu uhambile uNkulunkulu makabuye ebandleni uyobuya ngabafazi abazidelayo awusideli ngoba kakho ku-right umfazi obiziwe ukuthi agijime athwale leli joka ulithwala ezila ukudla kodwa ibe isitha siyamtitinya simshaya left and right and uma indlebe zakhe azivulile ezwe kodwa ethandaza kangaka yini ehlelwa enikela kangaka yini ehlelwa yebo mama asinikeli ngoba sinikela nometha haleluya asinikeli ngoba ngifuna ukukunceda ngoba uSathane uyakuhlalela athi akusizi ukhipha imali ukhipha inqumo kodwa ububi kwakho kuloko qhubeka hey inkosi yazi ukuthi mina ngingubani umlayezo uthe hambani umhlaba wonke nishumayela ivangeli kuko konke okudaliweyo sibizelwe ukuthi Africa back to God ukuthi kwakho kwenzakalani indoda yakuhlupha abantwana bayakuhlupha lokho okaNkulunkulu nawe wena wenza okaNkulunkulu forward ever backwards never zihamba zikhala inkomazi zihamba zikhala ngathi zinethemba abhekile lamakhosi amaFilisti ziyaqhubeka abaseBethshemeshi uma beyubona umphongo lo uza bathokoza babona ukubuya kaNkulunkulu wabo babona ukubuya kwamandla babona ukubuya kwethemba bajabule ngendlela emangalisayo lenkomazi mazifika lena ayisekho i-turning back leyanqola iyaqotshwa yenziwa izinkune lezi nkomazi
zibekwazi beyomnikelo. Funeka simkhonze uNkulunkulu simnikelo bomama. Uyakwazi okwethu and uyakulungisa okwethu. Amankonyana ethu avalelwa uye. Amankonyane ethu take care of wona. Yebona ezinye izinto ozikhulekelayo ngeke uzibone. Kodwa sizozibona thina. Wena sowulele lo mntana yakho okuhluphayo umfundisi waleli bandla. Lo mntana yakho okuhluphayo inceku yaleli bandla. Yabona enhlizweni yami ngikhuleka kanengi bafundisi bami ukuthi isimo ngendlela singaso. Siyazi ukuthi njengoba kuyizimvuselelo abafundisi bethu banezipho ezihlukahlukeneyo. Umkhuleko omkhulu ukuthi iyeza imvuselelo enkulu. Iyeza ngalomgcotshwa noma ngalabagcotshwa uNkulunkulu usabafihlile. Funeka thina sibakhulekele abayokwenza iAfrika ibe drug free. Abantwana bethu bakhululwe kuma drugs, bakhululwe etshwaleni. Iyeza lemvusele kodwa ifuna abafazi abazawulalela ungena ejokweni. Abazawungena ejokweni leli joko balidonse bephethe ikhali ezizinyembezi. Omama asibizelwanga izindaba noma ngabe kunzima kangakanani. Thina sibona bonozindaba. Thina singabozinyembezi, singabafazi besililo. Eyethinto bekumele noma ngabe kuthiwa kunedust ebandleni basize ngokumpongoloza. Sikhala uyo wethu ushinto kuNkulunkulu Jesus. Sibizela ukulila cha asive enye into engiyayithanda into leyinkomo zazingashayisani zikhala zibheke phambili. Azikhali zibheke emuva ukuthi lenkonyane lami ngiyalizwa. Amandla okubheka phambili azenza zibe nokuqhubeka noma isimo singavumi noma isimo sivuma. Sibizele bomama bami oba singene ejobeni. Konakele kubi kodwa ithemba liyithi. Phambili ngainyembezi. Phambili ngainyembezi. Phambili ngainyembezi. Phambili ngainyembezi. Badino badinayo kodwa badine ngokukhala. Badine ngokukhala. Ungabadine ngokukhuluma. Asibizelwanga bomama ukukhuluma. Asibizelwanga bomama ukuzilwela. Ukhona osilwelayo. Hey! Sino Jesu osilwelayo. uJesu asilwela. Okwethu senza inkonzo esibizele. Ilento esilethile bomama wami siqala unyaka kabusha ngokhethwa ikomiti. Ijoka kumele singene kulo ibamusha. Into yokujwayela uNkulunkulu ibhlungu. Into esayisehawuteni khonza uNkulunkulu nestyle. Akakhonzwa ngesityle. Ibamusha njalo. Ibamusha njalo. Ungavumi ukuthi ngijwayele. Uke uzwe nathi masikhuluma sometimes siyakhonza ngezwi bathandekayo sikhonza ngezwi lethu elijwayelekile ngeke ulijwayele. Alijwayelwa. Ngeke uliqede. Ngoba urivila uNkulunkulu ngimila ngalencwadi nawe urivila okunye ngalo nomunye irevelation ayipheli kuze kubuye uJesu. Kodwa yena namhlanje itilungile ijoka. Lilungile ngihlushwa. Lilungile ngihletshwa. Lilungile ngafunwa. Lilungile ngizondwa. Futhi zondelwa iqiniso. Zondelwa ini iqiniso. Haleluya. Lilungile ijoka bomama. Sibize ijoka ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu ubuyele endaweni. Haleluya. Inkonzo yethu le ayistrong ngobufakazi. Haleluya. Sikwazi ukufakaza kwakho. Namhlanje angisho la eSwatini ne. Angisho la eSwatini ngisho kwezinye indawo. Angiseyahamba umhlaba noma amhadela. Haleluya. Umuntu uyakhulunyelwa naye ukhethile inkosi bathandekayo uyayithanda. Naye uyayithanda ini? Akakhulumi yena. Uyakhulunyelwa. Bangcwele umama lo nomama uDlamini uyayithanda inkosi bangcwele bami siyamamkela uyanikela nokunikela ku right kona ku right ukunikela. Kodwa utheni uJesu kuwe? Ngoba yinde lendlela. Sasiyosijikela uthi imali zakho. Imali zami zaphelela la. Haleluya. Imali zami zenzani? Zaphelela la. Ngoba azange sikuze ukukhuluma. Uma Mthemba othe uyayithanda inkosi. Utheni kuwe lokubizile? Ngoba le ndlela oyahambayo bakhona abahlebayo.
and bakhona kuze kubuye uJesu. Kuze kubuye uJesu bekhona balethelwe lokho. Futhi laba abahlebayo bayakulola ukukuprova ukuthi kanti ulethwe ubani la. Kanti uze ngomuntu la. Uma sothi bayahleba uyahamba. Kanti ulethwe ngomuntu yini? Utheni lo okubeka ijoka? Akathanga bheka mina. Hallelujah. Bheka mina. Uyabona ngikhuluma kahle ngithi uma kugijinywa laba abagijimayo bathenwa amandla ukulalela abantu abashayela izandla. Omunye ushayela izandla, omunye ukhiphela ilima athi nyenye, lenyenye ihlisa amandla. Musungivuma ukunconywa ngabantu. Beka uJesu okubizile. Faka ama-cotton wool endlebeni zakho. Ungavuma ukudunyiswa ngoba kusasa laba abakudumisayo bazakuhlisa. And angeke bakutshele mase bakuhlisa. Basidonsa istebhisi uvuka phansi edustini. Hallelujah. Sibizile abathandekayo uNkulunkulu anibusise. Sibizile ukuya phambili. Omama bami lilunga ijoka lakhe. Hallelujah. Asali ukunako kwethu. Kodwa thina sibizele ukuthi Africa back to God. uNkulunkulu bafuna besindile. Yebo nomntana wakhe akasindanga. Owakho usindisiwe. Ilento esuke silahleke thina. Abathe abantwana basindisiwe. Nabayeni bethu banjani? Ilanguage leyo ukuthi umyeni amakasindisiwanga wena wangena ulwesini. Asikhulume kanjalo kulwesini. Sithi ubaba umfundisi. Indodana yami umdikoni. Indodakazi yami utshelelwe amantombazana. Hallelujah. Organizer wezintombi indodakazi yami. Ilanguage yethu siphikisa uSathane. Angithi umHebheru. MangumHebheru mosama Hebrew abusisiwe. UngumIsrayeli akakwazi ukujika kanjani. Owakwakho lo. Uma sinema lapho uNkulunkulu osinceda sibizele ukuthi sikhohlwe okwethu senzo kwakhe. Okwethu yakwenza. Okwethu yakubona. Uyaweza lamankonyana ayakhala kodwa kwakho ukuthi forward ever backwards never. Incwadi yokugcina sengihlala phansi bengcwele bami. Uthi lapha kumaHebrew ngicela usifundele chapter 10 verse 39. Undama incwadi yamaHebrew. Yes. Kulabo labahlehla nyova bathimate babhubhe. Kodwa sikulabo labane kukholwa. Aze uNkulunkulu asinzise imiphefumulo yabo. Hallelujah. Asibona bokuhlehlela nyovana bomama. Noma isimo sithini masingabheke emuva. Hallelujah. Masingabheke emuva. Yabona masikhonza uNkulunkulu umkhonza ngoba ubonile izinto kuye. Singaphiza abantu. Hallelujah. Singajabulisa abantu. Asenze konke esenzele udumo legama likaJesu. Asingabheke emuva. Asibhekanga emuva njalo azibuyela emuva leza inkomazi sabheka phambili. Okwethu esikunikiwe ithi ingoma yethu iphelela emaphakatheni. Eyethi indaba ayipheleli la. Eyethi indaba Sathane ayipheleli la. Noma ngathi abantwana bami banjani akugono kwakho. Abantwana bami uNkulunkulu uyasibonela. Mina ngenza lokho engithunyiwe. Ula ngoba unikwe assignment ukuthi uthandazele abangakholwa. Uthandazele ababoshiweyo. Uthandazele abasebunzimeni. Into elahleke kithi. Uthando lwethu sengathi ufuna asikho wrong angazinangiso. Uyazifunela kodwa kakhulu umbono thina sibizele ukuthi abasinde. Ubafuna besindile, ubafuna bephilile. Noma isimo sithini kithi asilithwale leli joka. Leli joka asilazi kodwa uma sihleli kuye uyasifundisa. Uma sihleli kuye kuyahambeka. Wangekho driver. Ubani lo driver? Moya engcwele. Driver esihamba naye. Driver osidirectayo. Othi mase kumnyama alikhiphi izwi athi xolela. Vuma ukoniwa. Vuma ukoniwa. Xolela. Hallelujah. Into ebambezele uNkulunkulu asebenze phakathi kwethu ukungaxolelani. Sikhonza sila enukhutshwa into encane nje. Encane engasifaki nandawo. Lento ikhubile yakwenza ukuthi noma kunjalo kodwa leyanto legama laka leyanto ngegama likaJesu.
mayisuke. Omama sibizele ukubambana. Ozamntana. Sibizelwe ukubambana. Njengoba sibambene kanje sibheke phambili. Nendlebe zethu asihlebelani. Silalele lo sibizile ukuthi sobabili siyofika. Leyo nto inceda ukuthi noma sihlangene, ingakho masikhonza sabo mama siyathanda manihlangene noma niyi2 kufuneka nihlangane niyenze full inkonzo yomama. Ube ngusihlalo, ube ngucheledi, ube utreasure, ube umshumayeli, umuntu ongenayo noma umuntu oza next week manifunda ama minutes acabanga ukuthi inkonzo beyigcwele kanti amandla abantu ababili enza into enkulu. Abantu ababili, abomama ababili balichitha ibandla. Bayi2. Umoya wabo uyakwazi ukuchitha ibandla. Kanti abomama ababili abahleli kuNkulunkulu bayaliphilisa ibandla. God bless you. Umusongaka omangalisayo umusongaka omangalisayo ikubani mina wangenzela umusongaka lo musongaka omangalisayo lo musongaka omangalisayo lenginguba Amen. Sitawucela ukuthi umfundisi kaClareng abuye asibongele live la nkulunkulu. Umusongaka omangalisayo umusongaka omangalisayo Sivale amehlo ethu siyathandaza kulesikhathi. Wakhuluma kahle kuNkulunkulu. Ku-crowd lebekumele ive. Naku lese sikuvile kusihlo singakayi kuyolala. Sayicala kahle nale convention. Kwathiwa kungacalade emaceleni. Noma kukhona lokusikhweko lamaceleni lokufuna sisuse ifocus phambili kodwa ngathi uthi uNkulunkulu asikuyekele ngoba kutasibambelela kusende nala kumele kufikwe khona kugcine kungake fikwe. Ngiyacela bomake basukume beme ngetinyawo sitowenda lo mthandazo. umusongaka ungaka omangalisayo omusongaka Bengimubani Bengimubani Babe wethu longcwele
Siyabonga ngosikusishwa singakayi kuyolala kuba ne-encounter nawe. Sibonga ukuthi sesifikile sonke kule ndzawo. Sibuye sibuve bukhona bakho emkhathisini wethu. Singagcini ngekubuva ubuye ukhulume emkhathisini wethu. Sibonga kusiqalisa le convention ya 2026 ngale ndlela uNkulunkulu wethu lothandekako. Siyakwemukela kusihlwa kukhuluma kwakho futhi siyeva ukuthi kuyawufika iSunday wena ukhuluma into letinkulu kithi. Sesikhona Nkosi sithe kuwe asikaphambukeli. Asikethi ngalozitha kodwa sithe kuwe. Kude labafike kuwe bajika banjalo. Moya engcwele siyabonga. Kubuthaniswa nguwe ngale ndlela. Siyativela Nkosi kuthi kunemaketane latawudzabuka. Kunemithwalo latawudzilika emahlombe. Kuneminyango yeminyaka leminye bekuthandazwa bengakavuleki kodwa siyativela njengoba sesikulenzawo. Nineminyango sithi vulekani. Noma ngabe beyiyaluphi inhlobo sithi vulekani. Uyakwati wena Nkosi kulevela emathafa abe straight ngoba uNkulunkulu. Sendele Nkosi labomake, sendele ibandla lakho kuthi kuqhutshekelwe phambili lapho wena ufuna kuyiwe khona. Busisa Nkosi incekukade yakho, busisa lo mhlangano uNkulunkulu wethu lothandekako. Siyawunikela esandleni sakho. Iweda le isibusiso lesivela kuwe. Litulu lisibusiso lesivela kulo. Kodwa nalo siyalithandazela kuthi babe alime lingawoni umkhosi wakho uze Nkosi ufinyelele emaphethelweni. Lokhu